siyabingelela enkosini omuhle obizwe inkosi Amen Bangcwele ibandla eThessalonika. Sizokwenza umsebenzi usibizile khaba sihloniphe isimemo ingane ezincane lezi ezina 5 months. Uyazazi ingane ezincane ezina 5 months sihloniphe isimemo. Ngiyacela ke ukuthi amasheke soqala ngamasheke khabako bese ke siza ngemali enkulu bese siya ngokwehla ke lapho sebese siyaqeda egameni lika Jesu. Awukuthinta lapho mfowethu ukuze abantu bese belungisa lokhu ukukhona okufanele bakulungise. Amen.
kumpop. Asishoto shishaye. Malin mkulu. 2008. 2008. Okay, I 17 signal in the mark. 17. I'll change it up. Singa yapi masinga suga uyena singa yapi masinga suga Silinde